Inhlangano yeziteshi zikamabonakude zomphakathi eNingizimu Afrika okuyi-ACT SA izwakalisa ukukhathazeka ngokungabi bikho kohlelo oluqhubekayo noluzinzile lokuxhasa ngezimali iziteshi zikamabonakude zomphakathi. Ithi lokhu kuseyenye yezinselelo ezinkulu ezivimbela lo mkhakha ukuthi ufinyelele emandleni awo aphelele. Ngesikhathi se-Community TV indaba ebibanjelwe Auckland Park namhlanje kuseni, abasakazi bakamabonakude bomphakathi kanye nababambi iqhaza embonini baxoxe ngeqhaza likamabonakude womphakathi baphinde bahlola izixazululo ezingaqinisa lo mkhakha. Abahleli balomcimbi bayakwamukela ukwesekwa ngezimali okuvela kwi-Media Development and Diversity Agency, kodwa bagcizelela ukuthi kudingeka utshalomali olukhulu oluvela kuhulumeni kanye nasemkhakheni ozimele ukuze kuqinisekiswe ukusimama kwesikhathi eside kweziteshi zomabonakude zomphakathi. Bathi abasakazi bomphakathi badlala indima ebaluleke kakhulu ekwaziseni, ekufundiseni nasekunikeni amandla imiphakathi ebiseceleni kwentuthuko okwenza ukubambisana okuqhubekayo kanye nokutshalwa kwezimali kube yinto ebalulekile ekusaseni lalo mkhakha. Inhlangano emele abasakazeli bomphakathi ACT South Africa ikhaleke ngokutengantenga koxhasomali eziteshini zikamabonakude zomphakathi. Lokho bemelele inhlangano kumhlangano obubanjelwe Auckland Park uthi kayikho indlela eqondile yokuxhaswa kwalezi zinkampani. If a mere 50 million rand could be unlocked for community TV per year, this would be a complete game changer for all of us. This would benefit 14 million viewers. It would create opportunities for 150 diverse local content creators. It would create 500 jobs and provide on-the-job training and career pathways for at least 150 interns. And these are very conservative numbers. In fact, these are based on current levels. So if we had funding, we could really ramp that up. Umphathi nomhleli weindaba zeSoweto TV kanye nomphathi weinhlelo eziyisipesheli e1KZN TV bakhulume ngeqhaza elibanjwa iziteshi zomphakathi. Community television is more than just another broadcaster. We exist to serve communities by informing, educating, and empowering people. Now, every program we produce should have a positive impact on the communities we serve. As community broadcasters, we have a responsibility to make sure that local voices are heard and local stories are told. Our vision is amplifying the voice of the Zulu community in harmony with its roots and culture. So never was there a question of not giving a voice to the people. Nobody wants to change what their roots are and what their culture is. This is the place where you can come and look at yourself and look at your own people. Lokho bemele iMDDA uthi baziqonda kahle inselele ezibhekene neziteshi zomphakathi zikamabonakude. We know that currently with all the vacancy gaps in terms of financial contributions made by our MDDA per se, we know it requires millions just to run a community TV, and MDDA I think clearly has accepted that it cannot do it alone, because SABC being one of our main and the key funders, the budget that we receive may not run the community radio, community TV. Lezi nkampani zithi uhulumeni lukhula ngalwenza ukuyithuthukisa inqobo nje uma enentshisekelo. Ezindabeni zeSoweto TV kubika umqondisi Miyeni ngese Auckland Park.